Bantwana lo mchita is a wow. Yo, uyacula ASN shame. Awuthela isiphuzo lapho mfethu. Ama-performance akhe onke. Angishisela mina le. Yo, I hit. Aziyeke. Konke kwaqala njengephupho kumuntu isilelele. Wafika ugogo emaphusheni afike angihlebele. Ngithatha ibeat same time ngivele ngiculele. Ngishaya ihit eshisa ikhoda same time ngiphumelele. Hayi bekuseni ngiyavuka kanti bengilele. Hlale phandle ngiqakamela ilanga ngicinga obunehlekele. Kodwa ngithatha ifone ngidownload ama-beats ngimamele. Tekse njalo iflow engqondweni isheshe iqathakele. Hayi bangikholwa ngibiza irazo yami nimamele. Same time ngidlalele naye ingatyhafisi nibasele. Sekungathi akafika umvulo esikolweni badlalele. Okay ngiyafika ngishaya amadesika bangiqhwabele. It's unbelievable bantu bayayithanda lento bro lidingile bull. Ingoma zami nazo zinto ziphuma irazo yami implage kwesinye istudio yekasikhazi. Uma ngifika phaa ngithatha amaphiki seqala uba mnandi. It was 2016 ngaleso sikhathi ngishaya ingoma yami yokuqala yashukumisa umphakathi abantu bahlanye. Okay isifane ngiyayenza le way akuphelanga nonyaka bangixosha kuleyo label. Isha ngoku sekumele ngibuyele emuva ngiyoshaya ama-beats ngedesika ngisakwazi ukukhupha yena ngifunda nabo babengitshela mfethu kuzolunga. Abanye bengihleka besithi yeke le nto iyakwehlula. Umhlaba uyadlala kunamagadi ahlaba amacimbi uyadlala bongazi ubuyekeza umzima-ke ngabe cimbi uyadlala uhleba Like it's too much ngidlule ey'ntweni ey'ningi. Esha asihambe ba. Ndithe konke kwaqala njengephupho kumuntu isilelele. Wafika ugogo emaphusheni wafike wangihlebela. Wathi mzukulu musa utyhafa vuka uzenzele. Inhlungu nayo ngaphakathi ungalingi uyivumele. Okay isifane ndiyavuka ke manje. Lona unyaka sozaphele sami istudio ningenaso. Naso istroom sendiyafunga ke manje. It was 2018 ndisakhumbula kahle. Ndazama ubaqubhaquza ngihlanganise ngizama amasenti. Mangivula isikolo ndiyofuna isipani kwabo my friend. Hlanganisa ndipatanisa kwade kwahlangana istudio ndabuya naso. First legend yavuka kanjani. Ndibulele kuyamkela qhwesha soze ndakulibala. Indima owayidlala kulo mculo mpintsha soze ndayilibala. Nandisipana nabo Mickey oKV amaster uMercury hit uyangilithi ngubana ningambalanga. Ningixolele please bafethu inkinga ngijahele beat. Hlale ngiyibambe njalo kulo mculo niyazi ngisenani. Ithemba ningalahli ngiyanithembisa bafethu ngisenani. Sasenani ngenhliziyo noba ninganibone kasi ngo-2020 intwana encane bayinominate kuma-awards but i-corona yanibetha. Sazovuka mina soze ngalahli ithemba. Sazovuka uzungivotele please nawe ngiyakucela. Ngiyabulila kakhulu bhuti so ndisho ukuthi amagama bona sizikelele bhuti ezibalulekile ngabantu because nalapho khona ngishoba there are people who sebancedile yabo abanye bengenastudio but benalo khona lo music but wena bathathela kuwe so siyabona sekuyibula lo kusikelele zonke bhuti yabo bazobona manje bathi hayi ubizwe abantu nje bephezulu ngaba music abangeke ubrand futhi ukwazi uphezulu ibona ipage yakho ku-followers sewuphezulu wenza abantu oyisandane ukuzigcoba nokunceda abantu finish glad that's why uthola ntoni uncedo akwathi onye post yakho uzoqonda uba ngiyakulandela uthi la post